Sesibuyile sisasinayo-ke insizwa la yakwamdinisi uMthokozisi usihlalo we-ad hoc u-NFP Dumbe Lilokana. Kuningi asesixoxele ngakho-ke okwenzakala ngaphakathi, kakhulukazi la endaweni yakithi eDumbe. Okwamanje-ke ngiyafisa because ukuthi siyiqhube indaba yethu, ngifuna ukuthola ukuthi i-ad hoc uhambo lwayo lukuphi njengamanje, ikuphi esenikwenzile, ikuphi engakakwenzi, ikuphi enisafisa ukukwenza futhi. I-ad hoc ikomidi elikhona msazi njengoba sengichazile nje elisebenzayo futhi kakhulu ngokuyalelwa noma ngokulandela i-instruction noma imiqathango yeqembu kusukela phezulu-ke emholini. Kwazise-ke njengoba i-ad hoc ikhona ya-appointwa yibona umholi emva kokuthi-ke njengoba sengichazile imisa ubuholi. I-ad hoc-ke iyasebenza usuku nosuku kwa-NFP. Njengoba ngikhuluma nje ibhizi noku-facilitate-a noma ukuhlanganisa nje kahle zonke iy'ndawo emawadini ukuze kuphakamiseke kahle ama-candidate lokho esikubiza ngokuthi amakhansela. Ngicabanga ukuthi-ke babonile nje bonke abantu ukuthi i-NFP igcwele zonke iy'ganga ey'ndaweni ey'hlukene ezakhelwe indawo yakithi eDumbe la ibonakale khona ikhetha amakhansela. Ngiyafisa futhi ukukugcizelela lokhu ukuthi senza lokhu ngokuyalelwa ubuholi obuphezulu ngoba impela ayikho i-organization ekuthiwa ukwamaziphathe noma kwamazibuse kuyo. Umuntu akenzi ngokwentando yakhe kodwa uya ngokwentando yokuthi ubuholi obukhona eqenjini buthini ngaleso sikhathi. So-ke into ekhona-ke into ethi sibhizi nokusebenza-ke udaba lwamakhansela njengoba sesiphumelele kahle kakhulu msakazi ukuthi sikhethe amawadi awu-8 njengamanje sisalelwe amawadi awu-2 angakakhethi. Engizowamemezela nje futhi nami ama-date akhona ukuthi kuzokhethwa nini kula mawadi asasele. Imaphi mhlampe ngifundisa ukungena, imaphi amawadi senithe ukwahambela nakhetha futhi kuwo mawusawakhumbula nama-candidate mhlawumbe ungasibekela ukuthi iwona maphi lawo ma-candidate enithena wakhetha. Okusho ukuthi-ke njengamanje sikhethile kwawadi 1 ngempumelelo wagcina u-candidate we-NFP kuwumfowethu uVaya Mathabela ubhekisisa. Sakhetha futhi kwa-ward 2 umhlonishwa okhona njengomeya njengamanje ubaba uSibusiso Mkhabela. Saphinde sakhetha kwa-ward 3 la ugcine sekukhetheka khona umfowethu uZama Ntshantshali. Abamaziyo bazomazi ngomdlezane, abanye futhi baphinde bambize nangoQhubinja. Ukhethiwe-ke njengamanje uyena omele i-NFP ka-ward 3. Kwa-ward 4 akukakhethwa sisazohlela. E-ward 5 nakhona futhi ilona le ward ward 5 no-ward 4 esisazowuhlelela iy'nsuku zokuthi ukhethe. E-ward 6 kwakhetha umama lapha isishoshovu impela isigayigayi esaziwa ngosisi Nombulelo Xaba. Impela wuye oyomela iqembu le-NFP njengamanje njengo-candidate. E-ward 7 nakhona kukhethiwe wangena lapha umfowethu nasewadi 8 nakhona sithole nje umfowethu abantu baphakamise umfowethu lapha osewumuntu omusha-ke nokho naye ukuthi ayomela i-NFP. E-ward 9 nakhona kube kanjalo la esikhethe khona ngempumelelo kwaphakamiseka-ke umama uSomlomo womkhandlu uMam DJ Nkengethwa obuyelayo njengo-candidate le-NFP. Nase-ward 10 siphethe umfowethu umfowasangweni uMdu okhethwe ngongelethu naye ngaphandle kokuthi akhontestwe. Uyena nsizwa nje impela nayo ethi cha icela ithuba i-NFP layinika kanye nokusebenzisana nomphakathi bathi cha sinankinga ukuthi umfowethu uMsangweni ayomela i-NFP njengomuntu ofisa ukuba ikhansela epalini. Ibona-ke abantu asebekhethiwe labo. Nesikucelayo futhi ukuthi ingathi i-NFP nabo bonke abakhele iDumbe nabawo wonke nje amaqembu akhona bangabuya bezovota ngapha ku-NFP ngoba ayingakho ukuphakamisa iqembu kodwa ingokuthi iy'mfuno zabantu baseDumbe zilele ngakuphi. NFP yaziwa kahle-ke inomlando omuhle nje wokulekelela abantu nokuba seduzane kwabantu uma bedinga usizo. Ilokho-ke msakazi engingakusho ukuthi siyacela nje ama-candidate ethu esazophuma imikhankaso agcwale zonke iy'ndawo nami ngiwethula njengosihlalo ey'godini abazakhele. Kuyilokho nje sicelayo ukuthi abantu abayivotele i-NFP kuzo zonke iy'ndawo ezakhele iDumbe. Mhlawumbe sesizovala because ikuphi
enizokwenza noma ikuphi enizokugwema ekutheni lokhu esekwenzekile ngaphakathi kwinhlangano ye-NFP kungasaphindi kwenzeke njengoba nje siya laphaya okhethweni mhlampe okugwemeni ekutheni iqembu lingalimali ekutheni lihlakazeke lilahlekelwe abalandeli. Ikuphi enizozama ukukwenza njengoba senikhethile saziqhubeka nikhethela ababili ekutheni nizobambisana njengeqembu-ke manje? Ngiyabonga kakhulu msakazi lo mbuzo wakho mfowethu, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Mfowethu, engingakugqamisa ukuthi upresident okhona njengamanje okuyinsizwa nje ekholayo umnumzane Ivan Bansi uwumuntu oyimisele ekuthenini akhe iqembu kabusha. Uyazi-ke mfowethu ukuthi makwakhiwa akulula ngoba umuntu ozizwa angazathi akenelisekile yena uyithathela isinqumo athi ufisa ukusithatha ngaleso sikhathi ngenxa yemizwa nangokucasuka. Kodwa iqiniso eliphelele i-NFP isemkhankasweni noma isemgqigweni wokuzakha kabusha kuzo zonke-ke iy'ndawo, hhayi kakhulu nakhona la Idumbe kukhona kodwa nakwezinye iy'ndawo kukhona lokho. So-ke engingakuqinisa noma engingakusho ukuthi akukho lokho kuwukuthi ubukholo obukhona u-Ivan Bansi usey'nhlosweni zokuzobulala noma zokuzobhidliza. Ubufakazi balokho njengoba ngithi nje sesiwakhethile ama-candidate, alikho iwadi okubonakale kunezimpi kulo. Yingoba i-mandate ibiyodwa nje ebekade ikhiphiwe ukuthi akwenzeke lokhu okufanele makwenzeke, nanokuthi iy'nketho zethu into okufanele ziyiveze kakhulu kubantu ubunye nokubambisana. Yingakho-ke kungekho iwadi ekuthiwa lihlehlile la ngagcoba ngenxa yezimpi. Kodwa-ke ngiyafisa ukukugcizelela kuwo wonke amalungu e-NFP ukuthi uyithathela wena isinqumo sokuwubamba umgomo we-NFP futhi uyithathela wena isinqumo soku-decide ukuthi ulandele nje umuntu esingakholelwa-ke ukuthi lowo muntu uyokusa la kufanele akuse khona ngaphandle kwe-NFP. Ngakho sonke njengoba sikhona asihloniphe ubuholo obukhona, silandele imiyalelo yabo. Umuntu uma enikezwe ithuba uyalida ngale ndlela asuke uNkulunkulu emyalela ukuthi akalide ngayo, ngoba kusasa kuyonikezwa omunye naye kuyobe kufanele ukuthi simhloniphe simlalele ngendlela mhlawumbe naye ayobe elida ngayo. Esingakuqinisekisa nje ukuthi u-Ivan Bansi akukho la athathe khona isinqumo yedwa. Kunekomiti le-NEC, kunekomiti le-NWC bese kuwela kithi ama-constituency ngokwey'nqumo ey'thathwayo. So siyacela nje ukuthi abantu bayithembe i-NFP, iyiqembu elikhona futhi elisazophatha nelisebenzayo kakhulu indaba yey'hlukano ukuthi zigcine zilungiseka. Ngiyabonga.